Mhlawumbe singenza kanjani ungangivumela mhlawumbe mawuthi siyawushiya umuthi uzokwazi umkhulu asala awuphuza. Ngcono ngoba uyachaza ukuthi nicabange kabi ngaphandle kwami. Imini umnikazi womsebenzi, mina umnikazi womsebenzi, mina futhi ufune ngiphinde ngishiye umuthi ngenza intanda le ntombazana. Yabona njengamanje nje ngikhubeke ngihlaza cwe, angikaze ngilawulwe ngalomsebenzi engiwenzayo. Ngiyengidlala le ntombazana mina kufuneka kwenzeke intanda yayo emsebenzini wami. Lalela kho umuthi ozosala la. As much as nginendaba nomkhulu, kodwa ukho umuthi ozosala. Okoqala yonke le nto dangerous, akazi lutho lo nonkroyi. Akho umuthi ozosala, yonke into kusho izoma nje kanje. Ngaphandle ukuthi bona bebuyisa imiqondo yabo, becabanga ukuthi badinga usizo omkhulu noma badinga finish and try. Nonkero uyezwa? Azukuthini? Nizomsiza ngani mkhulu? Mkhulu nje bekufatsha phalazizwe awubuka manje ubhemana nogwayi. Usubhema nogwayi futhi phambi kwakho umyeni wakho. Kanti unjani njana sisi? Isicelo uzofuqa kwele ebusweni. Ayichawusile bo. Mkhulu wena uyakwazi ukuthi umkakho uyabhema ke manje ngoba mina sengithole linye manje iside futhi bengikade ngingalazi. Uyakwazi ukuthi uyabhema umkakho? Yebo ngiyamazi. Awunankinga nokubhema kwakho wena? Cha, angeke. Uyakubhemisa noma ubhemela nje yedwa? Hayi kabi sifuna uqala ngempilo yakho umkhulu bese siyavala phela ukuthi ngabe kusangena ngithi okunye inkinga lezi apha ngoba nawe siyabona uthwele kanzima. Mana kanzima ukunakekela. Emkhulu ngizocela ukuthi sisungipha amanzi. Mhlambe soyixoxa lena mawuqeda nje la. Awungiphuthumisela amanzi. Khehla umuthi lona hayi. Khiphela ubuthi nje mkhulu akuyona into etheni. Khehla lami ngifuna liphile nje libe umqemane. Hawu bakithi. Uyabo? Akubulali lokho khehla. Ungaphuza nje into encane. Awumeke linda usisi namanzi ngoba kuzosuke kuyibuyela. Awulinda usisi namanzi ukubambe kanjalo. Cha Mana mina ngizosheshe ngibuze nje ngoba kufanele ngawo ngomthetho ngabe ifamily yonke iphelele. Ifamily umamkhulu inezingane kamkhulu zona ziphi mhlawumbe? Ifamily le enye ifunza ngabe iphelele noma ile kumele ngabe iphelele. Cha phela angithi umkhulu unezingane zakhe. Umamkhulu aniphelele ngoba because umamkhulu uphi yena ngoba phela fana ngabe nawe ukhona. Angisibonanga isidingo sokusazabe khona. Angithi umkhulu uyasiza la. Angithi uyena obalekile vele la. Angithi lento le into yefamily yonke. So asikwazi ukuthi sizosiza umkhulu nje kuwena wena. Kancane wesisi. Kulokho kusho ubhuti. Usho nje into ebengingambuza yona ukuthi ngibona abantu ababili kanti bapha abanye bashoniphi kwenzakalani. Wasethi sizozwa kuye manje sengiyayizwela mina ke impela ngawo ukuthi cha ngathi niphelele maningana nomkhulu. Noma kungekuhle lokho kodwa ngeke sigcile ake sivele sinaka umkhulu. Sizama ukuthi simkhiphe awuphuze mkhulu. Uphuze mkhulu bese ulandelisa ngamanzi. Sigcine ngalokho ungena uqala ngokumgcaba ngoba ngicela ukuthi uyimisele ngokuthi uzomgcaba angiboni kufakele kuplastic. Ubhuti kanti kwenzakalani? Ngabe uyilunga lomndeni kahle hle usisi noma kwenzakalani? Kufakele kuplastic ngikubekele uwenze umgcabe lapho komgcabi ikona okuzomsiza mina angiboni ukuthi lento izomsiza. Bhuti ima ngicela umusisi. Shuthi ake ngenze nje umuntu onenkinga la umkhulu. Ya umuntu esigulelayo la umkhulu vele ubhiyoza kanjena nje yena uyaphila uyabona. Ngicabanga kuzomela ukuthi ngisikwazi ukuthi phinde niqoqane nomndeni sisi ngoba okwamanje uwedwa vela ukumndeni lo ushoyo ngoba umuntu ogula yilo wena ugula. Niqoqane umndeni nikhulume lento ke nihlanganise kahle bese mina ningitshela mangabe senilifuna usizo kodwa umkhulu mina ngizimisela kumsiza. Ukube kuyangami ngabe ngithatha yena nje ngihambe naye ngoba uyalidinga usizo. Kodwa wena uzifunela lokho okufunayo ngikho ke lapha kulungile khehla mase behlangene emkhulu siyophinda umthinte sebehlangane bakhuluma ngoba ngathi ayihlangani inkulumo la angifuni ukuze kuthiwa ngibulela ikhehla intombazana uyabhiyoza nakuba makhosi angikuphazamisi kodwa usupporta lento eyisho ngiyadideka mana ke inkinga isiko manje makhoto omncane inkinga ukuphuza yakwazi ukuphuza phela ngithi uyasizwa nje umkhulu amaphapha akhe aselula kakhulu uzodemeje ekwazi ukuphuza into ephuzayo ngcono mhlawumbe emezogcatshwa. Hayibo. Akcatshwe yezwe uzogcatshwa akhona ama razor azolanda. Destroy amaphapha akhe ngathi ngiyathatha nje lento kuyafana ya destroyeka nje bakuhlela idliso ngaphakathi intombazana. Oh lento omfaka yona kushikahlahle uqonda ukuthi wena ayibulali. Angazi ke ngoba wena usungihlolelile wangitshela ukuthi ngamfaka. Uvele lo muntu uyademejeka mina ngiunderstand ngabani intombazana. Mina lo muntu lo ngenangqondo kanje ngempela.
umkhulu uyafuna ukuthi asizakala siqale lapho ke manje ngoba manje siyangithida mina lento yakho. Nizomsiza ngokuthi nimgcabe ukuthi niyamgcama ukuthi nimise emfuleni niyomgeza emfuleni imgeze emfuleni ayikho inkinga kunankinga inkinga ke yilesi sigubho siphethe ngesifana Mhlawumbe lapha ngiyazi ke le. Sisi wena uvumile wathi awu Sanibingelela ke babukeli bakwaJabula Jule TV. Unibingelela impela ke kuseyena umuzo omthabela khona le muntu bantu benkomo ngayixosha inkomo zinye uphorish pheshenyala zophonweni isigodi. Ngaphansi kwentaba umachotshana bathi usweet obhaliwe isamba semali singadalolo nsozo kubeshiwe nje zemsole kushimile kwazi zithi unesandla. Ilanga liphuma ethweni maqeda lakhanyisela umuntu watwana umuntu omusha bangayisiphe insomo uhlakaniphile. Sesiphinde sabuya ngempela ke siyithimba la kwaJabula Jule TV. Siyacela ukuthi kuphinda kuphi la ukhona. Yenza okulungile cofa subscribe button cofa notification so that onke ama video esisuke siwenza azokhona ukuthi aqale kunina kuqala. Ngiyazi abantu abaningi ba comment lapha bathi abanye bathi sibase Pretoria abanye bathi base Cape Town. Siyafunda phela ama comment nisuke manisuke comment so hayi uvumelekile nawe unga comment uveza umbono wakho. Kanti ke futhi okunye abantu enye into abakhuluma ngayo bakhuluma ngodaba lokuthi asithola ama bouncer igora abafethu vele igora siyayifuna yabo especially noma senzo kanje kodwa lokho kulele kunina anincofa subscribe bafethu nisibeke noma ku 50k followers not followers man subscribers noma ku 100 then kobe sekubalula ke nathi ukuthi ke sikwazi ukuthi sikhokhele phela lezo gora. Okay but ke namhlanje asikho ke lapho abantu lokhu becommentile ngodaba lukaMkhulu ukuthi umkhulu kanti simsiza nini. Kodwa ke namhlanje ngicabanga ukuthi isikhathi esiright kakhulu njoba sila size kuMkhulu asize la kodwa sibizwe uye ugogo noMakhosi Ntombela. Makhosi Ntombela uyaphila kodwa? Ngiyaphila bhuti njani? Siyaphila. Cha. Ngibingelele nababukeli emakhaya. Hayi siyakuzwa. Cha namhlanje awukusithatha usibeke ngoba mhlambe uyazi sesike safika kuwe phambilini sifika ngodaba lukaMkhulu lo kuyena odliswe i2K. Kodwa ke ngiyakhumbula ukuthi sifika phambilini wasinikeza umuthi ongu2 liter for ukuthi kuthambe idliso likaMkhulu because kwavela ukuthi idliso likaMkhulu selingayibeke engcupheni impilo yakhe makuthiwa liyaphuma ngcono oqale lithambe eqala then ke mase likwazi ukuthi ligcine likwazi ukuthi liphume. So ke namhlanje sifikile ngempela ke usibizo wena ekuthenini ukuthi sekuyisikhathi esiright ukuthi asengakwazi ukuthi asizakale. Thokoza khehla kunjalo njengoba ngangishilo ukuthi umkhulu usesimene sibucayi kudinga ukuthi alikhiphe idliso. Cha sebengitshelile ugogo nomkhulu ukuthi njengamanje sekuyisona kanye isikhathi sokuthi umkhulu manje usengalikhipha idliso umkhulu akhululeka aphila afane nabo bonke abantu angalokho edlala izingane ezincane bakithi akusekho mnandi. Ey sisojabula kakhulu singajabula kakhulu nathi mangathiwa ngicathi futhi baningi akuzukujabula thina njengabantu abasiza umkhulu kuphela noma njengezikhulu kuyizona ezingiphethe zakwaJabula Jule ezisiza umkhulu. Kanti ke okunye la engifuna ukuthi ngikuvezele abantu abangasekhaya ulokhuza uMakhosi Ntombela akakhethwanga ithimba la kwaJabula Jule kodwa abantu ababethumela ku inbox wethu ekuthenini ukuthi umuntu okuyena yena ongasiza umkhulu uyena uMakhosi Ntombela. So namhlanje asizokuchitha isikhathi azivele siphuthume ngaphakathi kuze sikwazi ukuthi sisize umkhulu. Wena ungalapho ngasekhaya hlala nathi lokhu sibukela nje umkhulu namhlanje it's a final asiphuthumeni ngaphakathi ake sihambeke Makhosi kasiye ngala ngaphakathi. Cha awukhethwanga yithina mhlawumbe uyakhumbula sake saxoxa lokho phambilini ya so ke namhlanje kula ngaphakathi la isiya khona singasondela kuye simbone khehla hayi ngiyabasiza kakhulu impela abantu ngidliso angilibheki nalo mkhulu ngiyacanga uzophuma kule nkinga ukuthi ayithole seyisulu sokudlala izingane ezincane into eyasuke yashayisa ngovala kwethina kwaba ukuthi wathi la kukhuluma i2K lathi mase samkhipha nomkhulu idliso angafa nokufa. Hayi bo yini manje selinesiqiniseko singaka kanti lalibhejile emkhulu. Ngiyacabanga vele ukuthi mhlawumbe noma lalisholo lalikhulunyiswa ukuthi liyasivimba into ezifana nazo lezo like kanje
Hayi bakithi. Kusami lo mkhehla le. Awu nangu yawe impela mkhulu. Sikhulekile baba. Sikhulekile kwaMonambe. Thokozani. Awu kade sagcina nokufika. Mkhulu niyaphila kodwa sesifikile ke ekhaya kwaMonambe. Niyaphila kodwa mkhulu? Yebo basi. Hayi siyaphila nanje. Yeah. Cha mkhulu namhlanje sesigcine sasithatha isinqumo phambilini sokuthi sifike no Makhosi uNtombela ukuze uzosizakala ngodaba ledliso. Uyabona ke lembizo obukade uyiphuza nje obukade lokhu uphuza nje ichonco lezobuyiphuza. Ngafike ngayishiya lapha nganginikeza uyena uMakhosi uGazo. Angithi vele usuyiphuze wayiqeda zonke. Yeah. Hayi kungcono. Cha ngaphandle kokuchitha isikhathi ifamily like ayikhona yona. Yeah. Oh cha kulungile. Bakhona bala ekhaya? Thokoza baba njani? Yebo sir. Awu siyajabula baba. Cha imini uMakhosi Ntombela ngize ngalolu daba lakho. Ngisake sizoqhubekela phambili baba akwazi ukuthi aphile naye manje. Abe sesimena aphefumule bakithi. Namhlanje ke nje sizokuthulula konke owudliswe ngakho ngicanti kuzophuma kusale phansi usale umqemane. Yeah. Uba unezingane ezingaki konje? Mfu. Ziwu4. Hey baba engathi kodwa umoya ungitsheli lokho angazi noma ngiyaphazama. Umoya ungitshela ukuthi eze esende lakho baba zintathu. Kodwa ke baba hayi asikho lapho ungakhathazeki ngalokho ungagxili futhi kukho. Size kulokho kwakho ngizocela ukuthi ikhona ingane ekhona la ekhaya. Oh Thwasa awungithathele umuthi wami lapha esikhwameni. Silapha ekhehla. Hayi namhlanje uzwala umqemane ngicathi nje nenduku izophinda ivuke futhi. Ukwazi ukugijima nomama umbhedeni. Cha ngaphandle nje ukuchitha isikhathi ngenzela ukuthi sicacise lento kubabukeli namhlanje ugcine ezivumile ke ngenhlahla. Siyacabanga ukuthi size yona izinto ikaMakhosi uNtombela. Ugcine evumile noLokhuza umakoti omncane ukuthi alanda umlapho wendabuko. Siyabonga kakhulu. Cha okwenzile kuhle kakhulu. Ayikho inkinga. Nami ngiyanibingelela ngiyabonga ukuthi ngigcine nifikile ukuze asizakale umkhulu. Engaku-understand ngibona ngathi uzophuza ngicabanga ukuthi mhlawumbe uzogcaba angazi kwenzakalani. Hayi cha vele kahle uzophuza enye zenhloso yethu ukuthi umkhulu aqine nanokuthi akhipheke uma kukhona okwrong mhlawumbe ungaphakathi kuye kuze kwazi ukuthi igcine. Ake ngithi nje mhlawumbe sizogcina ngakho lokho wesisi. Hayi kabi sifuna uqala ngempilo yakho umkhulu bese siyavala phela ukuthi kungabe kusangena ngithi okunye inkinga lezi apha ngoba nawe siyabona uthwele kanzima. Mana nzima ukunakekela. Emkhulu ngizocela ukuthi sisungipha amanzi. Mhlambe soyixoxa lena mawuqeda nje la awungiphuthumisela amanzi. Khehla iyumuthi lona hayi khiphela ubuthi nje mkhulu akuyona into etheni. Khehla lami ngifuna liphile nje libe umqemane. Hawu bakithi uyabona? Akubulali lokho khehla. Ungaphuza nje into encane. Awumeke linda usisi namanzi ngoba kuzosuke kuyibuyela. Awulinda usisi namanzi ukubambe kanjalo. Cha Mana mina ngizosheshe ngibuze nje ngoba kufanele ngawo ngomthetho ngabe ifamily yonke iphelele. Ifamily umamkhulu inezingane kaMkhulu zona ziphi mhlawumbe? Ifamily le enye kufinza ngabe iphelele noma ile imele ngabe iphelele. Cha phela angithi umkhulu unezingane zakhe. Umamkhulu aniphelele ngoba because umamkhulu uphi yena ngoba phela fanele ngabe nawe khona. Angisibona ngisidingo sokusaza abe khona. Angithi umkhulu uyasizakala. Angithi uyena obalekile vele la. Angithi lento le into yefamily yonke. So asikwazi ukuthi sizosiza umkhulu nje kuwena wena. Kancane wesisi. Kulokho kusho ubhuti. Usho nje into ebengingambuza yona ukuthi ngibona abantu ababili kanti bapha abanye bashonephi kwenzakalani. Wasethi sizozwa kuye manje sengiyayizwela mina ke impela. Ngawo ukuthi cha ngathi niphelele emaningana nomkhulu noma kungekuhle lokho kodwa ngeke sesicile ake sivele sinaka umkhulu sizama ukuthi simkhiphe awuphuze mkhulu uphuze mkhulu bese ulandelisa ngamanzi ukuthi sigcine ngalokho ungcela ukuqala ngokumgcaba ngoba ngicela ukuthi uyimisele ngokuthi uzomgcaba angibona kufakele kuplastic ubhuti kanti kwenzakalani ngabe uyilunga lomndeni kahle hle usisi noma kwenzakalani kufakele kuplastic ngikubekele uwenze umgcabe mhlawumbe ukumgcabi ikona okuzomsiza mina angibona ukuthi lento izomsiza bhuti ima ngicela uma sisi shuthi ake ngenze nje umuntu onenkinga la umkhulu
Ya, umuntu esigulelayo la umkhulu Umkhulu. vele ubhiyoza kanjena nje yena uyaphila uyabona. Ngicabanga ukuthi kuzomela ukuthi ngisikwazi ukuthi phinde niqoqane nomndeni sisi ngoba okwamanje uwedwa vele awukho umndeni lo ushoyo ngoba umuntu ogula yilo wena ugula. Niqoqane umndeni nikhulume lento ke nihlanganise kahle bese mina ningitshela mangabe senilifuna usizo kodwa umkhulu mina ngizimisela kumsiza. Ukube kuyangami ngabe ngithatha yena nje ngihambe naye ngoba uyalidinga usizo. Kodwa wena uzifunela lokho okufunayo ngikho ke lapha. Kulungile kehle. Mase behlangene emkhulu siyophinda umthinte. Sebehlangane bakhuluma ngoba ngathi ayihlangani inkulumo la. Angifuni ukuze kuthiwa ngibulela ikhehle intombazana uyabhiyoza. Nakuba Makhosi angikuphazamisi kodwa usupport lento eyisho ngiyadideka. Mana ke inkingi isiko manje makhoto omncane. Inkingi ukuphuza. Ngiyakwazi. Uphuza phela ngithi uyasizwa nje umkhulu. Amaphapha akhe aselula kakhulu uzodemeje ekwazi ukuphuza into ephuzayo. Ngcono mhlawumbe emezogcatshwa. Hayibo. Acatshwe yezwe uzogcatshwa akhona ama razor azolanda. Destroy amaphapha akhe ngathi Ngiyabulala ngiyathanda nje lento kuyafana destroyeka nje bakuhlela idliso ngaphakathi intombazana. Lento omfaka yona kusho kahlahle uqonda ukuthi wena ayibulala. Angazi ke ngoba wena usungihlolelile wangitshela ukuthi ngamfaka. Uvele lo muntu uyademejeka mina ngi-understand ndaba Mina ngimazi mina lo muntu lo ongenangqondo kanje ngempela. Umkhulu uyafuna ukuthi asizakala siqale lapho ke manje ngoba manje siyangithida mina lento yakho. Nizomsiza ngokuthi nimgcabe ukuthi niyamgcama ukuthi nimise emfuleni niyomgeza emfuleni imgeze emfuleni ayikho inkinga kunankinga inkinga ke yilesi sigubho siphethe ngesibona ngihlala lapha ngiyazi ke le. Sisi wena uvumile wathi awusenankinga ukuthi umkhulu asizakale. Okay? Samlanda umlapho wendabuko sathi sizomkhokhela thina. Siyazi ukuthi nemali yakho oyidlayo. Okay, sayiyeka ke imali yakho. Abaphathi bambathi bazomkhokhela indleko. Ukhokheliwe lo muntu njobe la. Yabo? So ungibona ngathi mina kwathina shuthi kahle awusicabanga. Nqese udlala ngesikhathi senu ngiyaxolisa. Kodwa bengibone ngazi ukuthi lona sizo ke lelo ukuthi uzohamba ogeza emfuleni, ogeza emfuleni noma uyagcaba noma wenza kanjani kodwa ikona ke bengibona ukuthi kuzoba isixazululo sayo yonke le nkinga. Phalaza khona ukushiya ngapi khona? Kanti umkhulu kanti mana wait. Kanti umkhulu sizomkhipha amathunzi amnyama kahle. Okay, angikwazi konke lokho kushoyo. Okay, akashiyeke isigubhu ngizomphalaza mina. Lalela ntombi nginendlela yami yokusebenza engicela ukuthi uyihloniphe. Ngisebenza ngabantu abadala. Awukwazi ukulawula umsebenzi wami. Umsebenzi wami kufanele ngiwenze ngendlela engiwenza ngayo. Uma ulwisana nalokho ngiwuyeke, ngingawenzi, ngiwenze ngesikhathi usukhumbula ukuthi ngumakhosi. Usungithatha ngendlela kumele ngithathe ngayo, hayi le ndlela owenza ngayo. Mkhulu mina ngathi ngcono ungifice ngaphandle. Umoya wami uyakhuphuka ngizoze ngikuwe abadala. Kulungile. Ake ngisale ngizwe kahle mina. Kodwa uma ukuthi kuyenzeka shintsha umqondo ngiyacela ukuthi sokubiza usondela. Ngizothumela umfana akubiza usondela. Ikhuphi inkinga yakho? Umntwana wakho ufuna umkhulu asizakala. Ami kancane ngavele ngiyaqaleka. Nizomsiza ngani mkhulu? Khulu nje bekufatsha phalazizwe awubuka manje ubhemana nogwayi. Usubhema nogwayi futhi phambi kwakho umyeni wakho. Kanti unjani njana sisi? Isicelo uzofuqa kwele ebusweni. Ayichawusile bo. Mkhulu wena uyakwazi ukuthi umkakho uyabhema ke manje ngoba mina sengithole linye manje iside futhi bengikade ngingalazi. Uyakwazi ukuthi uyabhema umkakho? Yebo ngiyamazi. Awunankinga nokubhema kwakho wena. Cha angeke. Uyakubhemisa noma ubhemela nje yedwa? Mina ngibhema. Awuphuzi futhi. Angiphuzi. Kodwa noma mkhulu mina ngake ngayibuza lento ngathi wahehwa yini la? Inkingi lokubhema loba inkingi lokugula kakhulu akusa understand noma ufuna ukwayi. Sisami yabona abantu uvuma ukuthi umkhulu asizwe inango makhosi esesifike nala ajabu uqedile akusawuza yazi ngabusuku bambiki baje ngabe nje usuku babekudala ngisawuza cela bandla ungincengele bandla amakhosi ashiya isigubhu umkhulu uzomphalazisa cha kufanele aphalaziswe uye nje kufanele aphalaziswe uye nje umakhosi akekho umuntu ongakwazi ukuphalaza mina ngizombhodlisa ukuthi kumele abhodle ukuthi kumele enze njani ngizomenza yonke into uyawazi lo muntu awuphethe umakhosi uzofunda yonke into iyafunda yonke into ifundwa ngendlela cha umakhosi uyazi ukuthi ukhokhela imali njobe la uyakunderstand kodwa lokho nje ukuqala nje sorry shuthi sorry cha usile wena ekhanda lakho wena athi ngiyadlala impela ubona njalo unqabela nje umkhulu asizakale
noma ubona ukuthi ngizonqamuka le mali kaMkhulu oyidlayo ngivumile ukuthi asizakala manje pho why unqaba ukuthi aphalaze because sesize saqasha umuntu waze wafika la ukhokhelwe lo muntu lo ofike lapha so manje ke njoba umakhosi Angithi ngivumile. wait yini oyivumile njoba ubhizi ufuqana nogwayi nje awufuna hayi angikwazi ke mina lokho manje ke uthini ke njoba umakhosi kade veza udaba lokuthi ingane anazo umkhulu Zulu angibona ukuthi lolo dad sithabila kwayena akasho ukuthi sithabile wena usufaka bili cha phela siyakwazi na ukuthi wena mina nawe sasafica nendoda la manje ufuna ukuthini ufuna bekufice nawe nansi umkhuba yami mina nawe njoba ubhema nje usufuna ukudlisa mina futhi ngizokugangela wena la cha sengiyibona intadishiwa abantu kuma comment bethi wena uzogcina udlise nami unqobo phela wena uba wena ave dlisa nobabili oh usuyakuvuma ke namhlanje ukuthi umkhulu umdlisile ngithi wena ukufuza lokho yakufida nje awufida awufuna angifuna gwayi wakho mina okay asenze besimple ufuna senze njani ukuze umkhulu asizakala share this group aphala group uzowuchitha nje wena umuthi udasho yalokho uzomsiza umkhulu manje pho why unqaba ukuthi masithi sizama ukumsiza uzomsiza umkhulu uzomsiza mina uzomsiza mkhulu mana angithanda ukuthi sigcine senze into mhlambe kanti uzosala lo makoti wakho leli 2K nyana lakho lenze ukusutha kwalo ngokubuka kwakho ubona ukuthi makuthiwa siyawushiya umuthi ukuthi mhlawumbe usala uphalaze uzokwenza yini na umakoti wakho yebo uzokwenza uyamthemba ngiyamthemba iziphi izinto akazenze kuwena nje isile ezenza ukuthi lo muntu ugcina umthemba ngoba phela lo muthi ukhumbula mkhulu ukuthi ukhishelwe imali futhi ukhokhelwe lo muntu lo njobe la nje sehleli lapha phezulu manje ukuthi azosiza wena kodwa manje nangu usithola nangu futhi umakoti wakho uyanqaba ukuthi usizakala yabo hayi uzokwenza uyamthemba ngiyamthemba yini into edala ukuthi umthembe njoba enqaba nje phambi kwakho na ubona umakhosi useze wathi ngcona aqhele ngoba uyabona ukuthi kuzogcina xatshana la umthetho wakhona hayi mabe ngimtshela ezinye khona ezinye izinto angisize ngazo uzokwenza ay kodwa mina ngiyaxakeka mkhulu ngiyaxakeka ngempela because lo muntu ukapheke kodwa la noma kupheka wena kodwa ekhona kube kuyena umakoti hayi uyapheka enze yonke into uyapheka enze yonke into yeah manje njoba kwesisikhathi uthola ukuthi akekho nje ngolwesihlanu ngoba siyazi nawe mkhulu ukuthi akalali la uwenza njani leyo sikhathi ngiphele ngaso meme ukushuthi kusukela Friday ila upheka khona ke wena yeah kuze kushawa umsombuluko uze kushawa umsombuluko yeah kodwa umakoti wakho yeah omthandayo yebo ngiyamthemba uyamthemba futhi ngiyamthemba futhi yeah akukho okunye okusele angicabanga ukuthi khona okunye okusele manje uyabona ukuthi khona okusele manje awusho ke mangathi uyaphela le mali leyo umkhulu akunikeza yona uzoqhubeka uhlale naye lokho sokubona mase sifike khona ngoba manje awakwenzeki asakakuphuphi nalokuphupha asakakubona ngisho ukubona futhi lokho sofika sibhekane wona mase sifike ko ngoba manje asakafiki ko okwamanje sila hayi ngiyahluleka mana ke mathiwa siyamlanda njengamanje noma sihamba naye umkhulu ukhetha kuphi aphinda abuye la noma ashiya umuthi noma umkhulu usambe naye ngeke ahambe ngingekho umkhulu ngoba yini uzohamba ngikhona angithi mina umuntu wakhe manje wena makhamba umkhulu nawe khona mama esuma kusuke uhambile uyophuza uma ngabile ngiyophuza ngiyabuya ngothuna angilali ngaphandle akuvulele ngo2 okay mina sengifuna ukuzwa la ekuthenini ukuthi uyavuma nomkhulu ukuthi ongcono kube yithina manje sihamba naye ngeke ngikwazi ukuvuma naye ngisafuna ukumphuzisa
ake simphuzisa utshwala kodwa sifuna ukuthi kumklina okungaphakathi wena omfaka khona sathane ula kumina manje cha usathane phela vele lobo benzayo ula uzobuya wena fabe wahamba wayesikoleni wayofunda wayisebenzela ulibele ukudlana nemali kaMkhulu yini vele inkinga yakho ufundile wena phela ufuna sifunde sonke ke manje angikuthandi okay yini nje okoqala okay okoqala why wena ungamizanga uMamkhulu ngoba buwazi ukuthi sobesila namhlanje sokide endaweni eyodwa yazi angazi noma ngizothi inje idliwe isikhathi noma ngithi inje idla isikhathi noma ngithi isikhathi sidliwe yinja kodwa ubuyisele emuva ngabe siyaphambili ngabe uyongcengela amakhosi angishiyela umuthi ngisiza umuntu wami la uMakhosi besimbizele thina ukuthi azosiza uMkhulu hathi azosho umuthi asizowuka kodwa nje manje ngihamba ngimlande uMakhosi sibuye naye if as long as uzovuma ukuthi uMkhulu aphuze umuthi asizakala azukwazi ukwenzeka lokho azukwazi ngoba yini ngoba kusho mina uMkhulu mengakhulumela mina ngizokhulumela ba inkinga kwalo umuntu omkhulumelayo akamkhulumeli lento lokufaka buya ikhuluma manje uqonda ukuthini ke ngalokho ukhulumele mina angithi mina zomphalazisa nje why unqaba ukuthi uMakhosi amphalazise because wena why unqaba ukuthi mina ngimphalazise hayibo wazi ngani kanti wena sikhokheleni ukuthi for ukuthi uphalazise uMkhulu ani ngikhokhela manje pho ngikhokheleni ke ngimphalazise lapha inkinga enokukhokhela ngikhokheleni ngimphalazise uzokwazi hayi ngeke Mkhulu hayi uyoxola uyaxola Mkhulu uzosiphoqa njengamanje ukuthi senze uhlelo lokuthi ongcono wena fika kuthina ngicabanga ukuthi kokophoqa ukuthi asenzeni uhlelo lokuthi uMkhulu akube uyena ofika kuthina so that sizokwazi ukuthi uMkhulu sikusize ngoba yena sesifikile phela naye namhlanje sifikile naye yathi senze ithi misathi sobuya nomuntu ozokusiza wakhokhelwa yize ekhokhelwe abaphathi abangiphethe kodwa ekugcineni kwakho konke umakoti wakho uyanqaba ukuthi usizakale uthi yena uzokusiza manje yabona lento le isakhela inkinga lento le ngoba phela siyazi ukuthi uma sizawushiya lo muthi lokuthi wena uphalaza ngeke ayenze lo nto leyo kodwa sesingezwe kena kuMkhulu ukuthi uyokwenza uzokwenza hey kulungile ngicabanga vele ngithumele la ongcono kuhanjwe kolanda umuthi uzokwazi ukuthi ushiye shasha uMkhulu uzomsiza ngizomphuzisa okay sizoyenza ibe simple ke lento ngoba vele leli 2K linenkani selidaza inkani noma isidingo sesingekho sizozama silithembe kodwa futhi engifuna ukukusho nengifuna ukucacisa kuwe noma singathumela sithi bawulanda umuthi bawushiye kodwa noMkhulu sazophinde simthathe because inhloso enkulu la kusiza uMkhulu asinandaba nawo and lizophela leli qasha lakho lithembele kuMkhulu mhla uMkhulu wakhipha leli dliso omdlise lona ngoba lizoqeda hayi ngiyakuthembisa angazi noma uyoqhubeka nokupaqa njengoba upaqa ngoba lizoqeda wena hayibo ukhona uMakhosi ozokwazi ukuqeda uMakhosi Ntombela okay bizeni phela shisigubhu uyangibambezela futhi iweekend mana uzovuma uthi next week I-weekend, mana wait uzovuma uthi uMkhulu eze kuthina ke next week ke for ukuthi sizoconfirm ukuthi uphuzile yabo namhlanje ngishiye mfethu bapakile abantu notshwala lapha ngishiye yonke into ngida so muthi next week futhi uzongithengela okahlahle into ebalekile kuwena ukuthi wena ophuza utshwala ukuthi uMkhulu lohlala naye unjani thumela cha ngiyabuza mina kahlahle kwena ngikhathele ukuphisana nawe sisidako bafethu ngicela niyongilandela uMakhosi uGazi akwazi ukuthi uMakhosi uNtombela akwazi ukuthi asondele naku nami sengibhede uMakhosi uNtombela akwazi ukuthi asondele nomuthi sushiye kuleli 2K elazi ukuthi umuntu obalekile uMkhulu wena wazi into ebalekile utshwala kusho wena nje yazi ngome kanjani Makhosi cha sesicabangile la asazoma mhlawumbe kuzothina ukuphawula kwakho kulento sicabanga ukuthi asushiye umuthi noma ke sizazophinda afike kuthina uMkhulu ukuze ukwazi ukuthi umsize
angazi mhlawumbe singenza kanjani ungangivumela mhlawumbe mawuthi siyawushiya umuthi uzokwazi umkhulu asala awuphuza. Ngcono ngoba uyachaza ukuthi nicabange kabi ngaphandle kwami. Imini umnikazi womsebenzi, mina umnikazi womsebenzi, mina futhi ufune ngiphinde ngishiye umuthi ngenza intanda le ntombazana. Yabona njengamanje nje ngikhubeke ngihlaza cwe, angikaze ngilawulwe ngalomsebenzi engiwenzayo. Ngiyengidlala le ntombazane mina kufuneka kwenzeke intanda yayo emsebenzini wami. Lalela komuthi ozosala la. As much as nginendaba nomkhulu, kodwa ukho umuntu ozosala. Okoqala yonke le nto dangerous, akazi lutho lo nonkroyi. Akho umuntu ozosala, yonke into kusho izoma nje kanje. Ngaphandle ukuthi bona bebuyisa imiqondo yabo, becabanga ukuthi badinga usizo omkhulu noma badinga finish and cry. Nonkero uyezwa? Azukuthini? Siyalibonga usizo lenu. Sesi-right. Besi-right futhi sasekuqaleni. Ayinana nembeza nale ntombazana. Inhloboni yomuntu wesifazane lo. Unayo imsiko ntombazana? Angiyazi noma ukuthi igama layo. Uyabonakala. Uyabonakala ngaze ngiyibone into nje. Bengingafuni yazi ukuthi ngize ngikhushukele mo. Uyabona ngize ngathi ngibanja imali ngicasulele ntombazana. Ngaze ngibona ingane engenazwelo kanje. Oqala incane lento buka mnganani lo muntu. Ayinandaba nempilo yakhe, inendaba nemali eyidla kuyena. Ileyo nje into ecabanga kuphela. Umuntu omdala uzofa. Phambi kwakhe awunanembeza into ejahile utshwala. Uyabonakala futhi uyabuhuhla utshwala wena. Nale phuza face. Yabona ngike ngibizwe ngiyosebenza izinto ezisile. Ngifice nabantu abasile nabantu abalawulekayo. Uyabona? Kodwa uyabona lokho eningilethele khona la. Hayi siyaxolisa mama. Angani ukuthi ngingachaza ngikuthini. Angazi ngiyabona umkhulu ngiyamzwela. Ngoba vele umsebenzi wami ukusebenza ngabantu ngiyamzwela ngiyazwela na ngiyafisa ukumbona ephila. And ngiyambona ukuthi uyisiyoyoyo kumanje kwayena uyamoyizela konke okusho intombi yakho umkhulu ukubona kulungile. Usizo ngiyimisela kumsiza umkhulu. Kodwa ngaphandle kwale ntombazana ngeke ngikwazi ukubhekana nalengane. Angitelela kanje mina. Futhi umntana wami ubheka ukuthi ubani lo phambana naye. Cha ngiyaxolisa ngizosala sengikubuza nje ngiyazi ukuthi khona into okwayithinta kancane kodwa kwathinta angani noma mhlambe singayikhuluma manje noma singayikhuluma nini. Wakuthinta udaba lokuthi umkhulu ingane zakhe ziwu3 kodwa yena ethi ziwu4. Bese ngisemoyeni lapho khekhe. Bese ngisemoyeni ngithe mangihosha nje ngomoya ngithi ngiyalalela ukuthi umuntu omdala cha. Lezi ingane lezi ukuthiwa zine azikho zine ezesende lakhe iphume kuyumkhulu zintathu. Usengachaza ke lo opequza kakhulu ukuthi kanti ziwu4 kwenzakalani ngoba le enye cha iveli ngegazi lakhe. Yabona nje amampunge nje ukuthi ingane kaMkhulu zine. Naye kuyondla Nkosi yami isiyo yosikhathi. Engikwaziyo mina mhlambe noma engakuphawula ungakuphazamisa. Umkhulu nezingane ezo3 unkosikazi umdala lo angambiza ngaleli 2K. Mase kuzothi nalo sisu unengane yodwa. Angazi ke mhlambe ihlaba khona la eceleni lenkulumo le. Ngoba vele sake safica indoda la ngolunye lweinsuku. Sengiyakutshela ke wena ngoba wazi. Khuluma indaba zabantu. Mhlambe ke komsiza ukuthi yena usisi lo azama ukuqondisa ulimi lakhe nokwenza kwakhe futhi inyawo zakhe eziphambanayo. Ngizokubeka nje ngalesi sizulu onendlebe uzongizwa. Usisi aqondisa ulimi lakhe nokwenza kwakhe nezinyawo zakhe lezi eziphambanayo namabatha. Ayiqondise bese buyisa umqondo akhumbule ukuthi wembatha nobani kwase kwenzakalani. Angikho lapho sengidlulile. Angizanga ngalokho. Hayi kulungile. Hayi sengahamba mina mkhulu. Hayi ayike inkinga vele nami sengizosuka njengamanje ngisondele ku. Kodwa ke ngicabanga ukuthi sizoke zame angazi sizokwenza kanjani. Awunkulu kumsiza somsiza khehle. Kodwa kufanele sizame ukuthi simsize ngaphandle kwalona nkroyi. Sobe siqedile masenze njalo. Noma sithola abanye bomndeni kungabi uye yedwa ngoba ume yethu uzolokhe ubhongoza kanje kanti nami umthetho wekwelapha awungivumeli ukuthi ngilapha umuntu ngaphandle kwemvumo yomndeni. Uyabona lokho. Yikho manje kunginqunda amandla ukuqhubeka nje ngibona nje ngivele ngingasuka ngahamba naseqaleni ingoba ngibona ngathi angimukelekile kahle kanti ubungangichazelanga ukuthi ngizofica abantu ababhiyoza ngalolu hlobo avele wenza ngalo sisi. Shuthi njengamanje mkhulu kuyangiphoqa ukuthi ngiwumise lo msebenzi. Ngicela ukuthi mangabe niphinde ningibiza njengoba ubusho ukuthi cha ngicelwe ababukeli ekhaya ukuthi ake ngize ngizosiza ngoba bayangathi impela idliso ngiyashaya ngiyalikhipha mkhulu liphuma nje lithi khahla kodwa manje njengoba ngihlangabezana nalenkinga
ake sibanike ithuba uzame mhlawumbe emkhulu ukuthola umndeni kababa ngoba lo sisi ngathi uneyinhloso ezihlukile sikwazi ukusiza ubaba yena siqu sakhe. Hayi ayikho inkinga ngoba vele ngiyamazi noma mkhulu ukuthi ukuphi into engaba inkinga nengisindayo ukuthi umkhulu ufanele sikwazi ukuthi simsuse kulo umthakashana lo omncane so that azokwazi ukuthi asithola umndeni sihlangane nomndeni size nomndeni vele sesihlangene nje siyimbumbulu sizodila nayo sisi sikwazi ukwelapha umuntu omdala. Hayi akuhluphi hayi ngithemba ukuthi uzwile ke umthakashanyana omncane. Buka nje umuntu esifazane kodwa mayeshi buka umuntu esifazane ungenanebeza ikhehla liyafa buka namanje liyanqimpoza phezulu yiphika ngenxa leli idliso lakhe kodwa yena ukhomba indlela le ngane izongcwaba emva kwendlela ikhehla ngiyakutshela yikho intombazane engenanembeza kanje. Hayi kulungile asivele sambe ayasambe South Africa ubuthi uyazama ngithamba ukuthi nani niyabona njengamanje siba nenkinga inhloso enkulu la ukusiza umkhulu kodwa manje isimo esibhekana naso esanangu lo nonkiro omncane naye kumakhosi untombela noma ubengamazoda nawe usefike wayifunda wayibonela naye ukuthi wenzakalani la kodwa ke sisacela ukuthi niqhubeke nibukele umkhulu vele sizomsiza njoba sekhokheliwe lo umakhosi ugazi futhi ubefika beseshilo ngoba sibize uyena washo hayi sekuyisikhathi right sokuthi umkhulu ngoba ade lokho ephuza iconca imnikeze khona lenyanga enye ubufuna ukumbizela ngiyakubona lokhu sithi nje sibongo sakho. Hayi untombela cha ngiyadideka unxolele ngalapho ngiyadideka kancane kodwa ke siyabonga nokuzehlisa kwakho nanokuthi uvume ukuthi usize umkhulu omncane ngoba lezi zingane seyigange kakhulu mina ke ngiyangixaka sengikubonile kuningi lawo amakhehla avela gijimele lokho okuncane impela okusaphuma ngisho namabedlana ajahe khona mina ngiwazi namakhehla nasabanje ngoba phela bakhona omama bahloniphekile asekho ku silindele kancane ayikuhlazi yagula uthi ayiphuzile iyaphuza isidakwa asibe samba yabo asibe samba kodwa ke ngicabanga ukuthi kofanele ukuthi senze uhlelo lokuthi siphinde sibuye la kodwa ke manje angisale sengivalelisa kubantu babukeli bakwaJabula Jule TV siyacela ukuthi niqhubeke lokhu nilibuka udaba lukaMkhulu ukuthi sigejile namhlanje akusho ukuthi nangokuzawusizogejwa yabo umkhulu uzosizakala yabo kakhulu ngiyamdabukela uzosizakala kodwa siyacela ukuthi lokhu nibukela angifuni ukwanda kakhulu baba yini babukeli bakwaJabula Jule TV kanti kade sibizwe ke abakwa Seeds Clothing ngempela ke khona lapha eoffice eVerelem eduze naseNetbank uma ufuna ukuthungela umshado uthunga ingubo impahla zokubhinca whatever yini ofisa ukuyithunga njengoba ubona nje nami la ngilokhu ngivezwa impahla ngokuhlukahlukana kwazo kade ngibizwe abakhona ngempela ke abakwa Seeds Clothing mufuna impahla xhumana nabo uFacebook uSeeds Clothing TikTok uSeeds Clothing kanti ke na Facebook ungasesha uSeeds Clothing uphinde noma ubhale uSandile Nyanda uzokwazi ukuthi ngempela ke ubathole nawe uzisikele ingqephe yakho nami nje ubade ubona ke nje ngisonke ngiconsa.